Zitakulwe Sezishonile izingane ebezivakashe kwaMhlabuyalingana endaweni yase-Welcome. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili inkezo. Mina ngifeze ngithuthi ungakhuluma bathi ilast bona makumede mhlambe emangabe usemusha like uzophinde futhi ke ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare ngikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu ke Zitakulwe Sezishonile izingane ebezivakashe kwaMhlabuyalingana endaweni yase-Welcome kuyisayidida namanje ukuminza kwezingane ezibili zabafanyana okubeka ukuthi zilokhu ziminze ngosuku elwangomsombuluko lapha ke lezi zizatholakala ngoLwesibili ngosizo lamalungu omphakathi besizana ke isikebhe sokuzakhela kanye ke nehlahla. Lesi sigameko esishiya amalungu omphakathi eshaqekile senzeke endaweni kwaMhlabuyalingana e-Welcome ngaphansi kobukhosi bakwaMashabane emfuleni uphongolo. Kanti ke umfana okuthiwa usinde ngokulambisa kulesi sehlo nomunye ke kubika ukuthi usathukizanye usaba nokuxoxa ukuthi uboneni. MCR News ebekade ilandela lolu daba uphinde athola ukuthi amalungu omndeni nawo abelinde ubusuku bonke kuthiwa kabone okungabonayo. Kuwona ke lo mfula okuthiwa sokujwayelekile ukuthi ke kwenzeka isigameko esifuze lezi njengoba ke esinye senzeka ngenyanga kaMashi kulo nyaka. Ngenza ukuthi ke izona izindaba ezihamba phambili eziletha zishisa ezithinta amalungu omphakathi atakule lapha ingane ebekade zimenzile lapha nezitholakala ke eseziphanga lezi ngane udaba lenzeke lapha ke endaweni yakwaMhlabuyalingana e-Welcome. Ngenza ukuthi ke engathi imphefumulo lezi ngane ingalala ngokuthula lapha ke nemndeni kanjalo futhi ke ududuzeke nawo lapha ke. Mina ngenza ukuthi ke izona bezihamba phambili kwi-radio inkezo. Niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngiyithanda kakhulu. Dr. Nyathi kwaMhlabuyalingana usiza kulokho okulandelayo: ukuhlola, ukukhipha isilwane, ukuqinisa ikhaya, ukulapha umeqo, ikhanda elingapheli, umhlumo ongapheli, umkhumiso wezimfuyo, ukuyisidlozi elithwetshuliwe, uhlanga lamathwasa, ukuvusa imizwa, ukukhuphisa imithi yabathakathi, ukubamba umthakathi. Kuyatholakala kule nombolo 064 793 8826. Woza ku Dr. Nyathi uzothola ukusizakala.